Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kukhala ngomthelelo omubi kubazingeli. iNUM ijabule ngengxoxo noRBM kanti umkhanya ukuthi uhamba phambili ngokudunwa kwezimoto. Nina bakambombosho omnyama siyakhuleka nazi indaba ze1KZN TV. Ngqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nezemvelo KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi uthi ukuzingela ngokungekho emthethweni eziqiwini kunembangela enkulu ekutheneke kusabalale kangaka izifo eziqhamuka ngaphakathi eziqiwini ziyeke kwimfuyo yasemakhaya. Unondaba ubeka kanjena engxoxweni ekhethekela benawo nethimba lezindaba. Uzondo ugcizele wathi abazingeli bezilwane eziqiwini ngokungemthetho yibona abadala ukuba kusabaye zonke lezi zifo ezisuka ngaphakathi ziqede zibhubhise yonke imfuyo yasemphakathini. We embark on a lot of educational programs. The fences are destroyed. I would be really wrongly blaming the communities that live adjacent to the parks. They are not responsible for tearing down the fences. It's the poachers. It's the poachers that tear down the fences because they want access into the parks so that they can access animals. But it is in the interest of the communities that live outside the parks. Actually, the communities plead with us, mend the fences, because the animals that we keep here, they are carriers of TB. They don't die, the animals, out of TB here. But once they interact with livestock, they die. Livestock die. The buffaloes are natural carriers of foot and mouth disease. They don't die out of it. But their interaction with cattle and livestock get decimated. So it is in the interest of the communities to see the fences being properly up, but the enemy are the poachers who cut down these fences to the detriment of the communities, because animals are respecters of no boundaries. Once they see an opening, they go outside, and cattle come inside, and there are lions here, and once a lion has tasted meat of livestock, unfortunately there is nothing we can do with it except to put it down. Ubeka wathi lezi ezinye zezifo eziseyilwane zeziqiwini zithola uma kwenzekile zeqa zahlangana nemfuyo yasemphakathini. When you look at the strains of current FMD, it's not the kind of strain that you find here. FMD exists in many varieties, but I'm talking about FMD that is found among animals, among livestock that actually encroach onto the parks, or when our animals escape the parks and mingle up with livestock, they get a particular type of FMD. But the kind of outbreak that we have at the moment is not necessarily the one because the medical science tells us that it's not necessarily caused by, it's not the strain that we have in the animals that we have here. Umphathi siqiwu uthe uma kuqhubeka kudlanga ukuzingela kwezilwane ngokungemthetho lokhu kuzoba nomthelela omkhulu ekunciphiseni izivakashi sikuleli. Cabanga usuphuma phesheya uze South Africa uthi uzobona iBig 5 ayisekho iBig 5 ngoba laba abazingela ngokungekho emthethweni sebeyibulale zonke izilwane. Kungakho ke okunye umsebenzi obaluleke kakhulu silwisana nokuzingelwa kwezilwane kobhejane kakhulu nemkhombe ngokungekho emthethweni. Lezi ndaba zoNKZN TV zibeke iqiniso ocele ehlohluwe. Inyunyane ezisebenzi zasemayini National Union of Mine Workers ithi sishayile khulu ihlombe isinyathelo semayini Richards Bay Mineral sokuhoxisa uhlelo lokudiliza kwezisebenzi lokhu kuza ngemuva kwengxoxo ezibe impumelelo lenyunyane benazo kanye noRBM. Unobhalo eNUM eRBM ukhulekane Mkhwanazi uthi nakuba lezi ingxoxo bengelula kepha ke kuvunyelene ngokuthi akekho umsebenzi ozodilizwa. Inyunyane abasebenzi basemayini NUM ithi bekuzoba kungokuqala emlandweni imayini RBM idiliza abasebenzi kakhulu abangaphezulu kwama200. Ukhulana Mkhwanazi weNUM uthi izingxoxo zokudilizwa kwabasebenzi zithatheke izinyanga ezimbili zitheleke izitheleke ezinhle. Umuntu akasho nje ukuthi amasejini ahambe kahle lento kungewona umsebenzi olula ukukhuluma into ye-retrenchment ngoba sasikhuluma esigcina la kokunabantu abawu229 ababethinteke
ikhala ecompany ezazi available ziko30 kwakusho ukuthi kwakunenqwaba ke abantu aba close to 200 kufanele bagcine behambile mhlambe noma ke bashintshwe indawo zokusebenza. Mhlawumbe umuntu akakusho ukuthi uya happy ukureport ukuthi kukhomba ukuthi akekho umuntu ozohamba. Akakusho nje ukuthi kuma frontline employees lawo kuyibona impela abakwi shop floor baphume bonke emngozini bokuthi ba retrenchwe. Njengamanje la ngoba sikhuluma nje akekho umuntu osengozini yokuretrenchwa nalabo abasele staffini I think sine number ezu10 or less but akhona ikhampani la izoxoxisana nabo khona ukuthi khona ama position akhona ukuthi bengakwazi ukuxoxisana ba place ke kuona. Uthi ke bonke abasebenzi bazoqhubeka nokwenza umsebenzi wabo kanti ke imiholo yabo angeke ithikameziseke. Abantu bazoplacewa endaweni ezifanayo nalezi ade bekuzona yes bengashintsha ke endaweni abasebenza kuyona kodwa bazoplacewa endaweni nje exactly ukuthi position esekhona usakwazi ukumaintaina neholo lakhe okusebenza kanzima ke lokho ngokubambisana with nationally we-NUM obukhona usilekelela with ama comrades now with all the shop steward and the support that we are getting nathi kubasebenzi abakhona nje abama members. Umkhwanazi uthi into ebeyimbangela yokuthi kudiliza abasebenzi izingqinamba ezibhekene nezinkampani zensimbi ezibhekene nomzima bokungayenzeki inzuzo. Behappy kakhulu nakhona ukuthola ukuthi iproject yaseZolti South again itholile funding izoqhubeka nesikuthemba ukuthi kuzodala ukuthi amathuba omsebenzi aqhubeke kahle kube nestability because without the stability sale company around the Richards Bay around the KZN I don't think kuzosiza anyone. So fanele simaintain ke stability salapha. Izindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosanhle Mthembu eRichards Bay. Uhlalo wesigungu sokuphepha komphakathi ngaphansi kwesifunda umkhanya ngoThemba Zikhali uthi lesi sifunda sisalokho siqanqeleza phambili ngokudunwa kwezimoto zokwelisa umngcele njengoba lesi sifunda sahlukaniswa kwimngcele yamazwe amabili okuyizo laseMozambique njalo nelaseSwatini. Uzikhali uthi muva nje lobugebengu kabugcini ngokudunwa kwezimoto kepha ke kuphinde futhi ke kubulawe nabantu. Uhlalo wesigungu sokuphepha komphakathi eMkhanyakude uThemba Zikhali uthi indawo yaseMkhanyakude ingenye yezindawo ezisekhaleni kakhulu ngokudunwa kwezimoto ziweliswe umngcele. Uzikhali uthi lesi sifunda njengoba kuyiso sodwa esingomakhelwane namazwe amabili okwenza ke ubugebengu bukuhluke ngakho ke kudingeka ukuthi kube nokungenelela kwezihlaka ezahlukene ukuze kuliwe nalobo bugebengu. Ngenxa ukuthi uMkhanyakude kuphela kwe district noma isifunda eKZN esina namazwe amabili awomakhelwane okuyiMozambique kanye neSwaziland. So kusho ukuthini ke lokho kusho ukuthi esimeni sokuphepha komphakathi nangokwe crime ucrime wethu unique in the sense that siba nalokuthiwa i-cross border crime abanye bathi transnational crime. Uyabona ukuthi amasu okubhekana necrime eMkhanyakude angeke afane neKing Cetshwayo ngeke afane neZululand ngeke afane namanye ama district. So ngenxa yalokho umsakazi ngithi ke mhlawumbe umuntu akaphakamise nje izandla ukuthi siyacela ukuthi ke shilekeleleke enhlangothini eziningi. Yize ke noma uhulumeni kazolonke ethule usizo lweNational Intervention Team elekelela ke ukudambisa ubugebengu kodwa ke izindawo ezifana noJozini neNgwavuma zisasalele emumva ngokulwisana nabo lobo bugebengu. Yes, ikhawu zikhona indawo ezasihlupha kakhulukazi masithinta indawo engasejozini kanye neNgwavuma kusekhona ukuganga oluqhubeka umsakazi khona nesicela ukuthi ke umphakathi uqwashe nabo mbutho bafake kakhulu ixalabo. Uzikhali uthi kuma uqhathanisa neminyaka emihlane edlule kubukeka umkhulu umehluko njengoba ke zithe ukwehla izibalo zokweliswa kwezimoto emngceleni. Masibuka eminyakeni mhlambe emihlane edlule kungaba i-common cause wonke umuntu omhlali waseMkhanyakude ukuthi i-intervention ye-national government ngokuthi itshale amaphoyisa asilekelela emngceleni kwenza umehluko omkhulu neminye ke imizamo ebekhona futhi ukuthi ke kube khona unqenqema olukhandwayo emngceleni ezinye zezindawo kungaweleki kalula ezimotweni ezebuwayo kuyenza ukuthi ke irate yokwebiwa kwemoto nakho ukuthi ukuphazamiseka kancane emsakazi. Kodwa nje of late umsakazi ama-admit sinayo inkinga ethi ama-incident akamuva ikakhulu le ndawo engiyibalile okuyiJozini neNgwavuma awamahle ngoba athathe besihambisana ukulahlwa kwemphefumulo yabantu. Lokho ke sekuyi-trend ethi ayibe yintshe kakhulu nesibonayo ukuthi
siya ngokuya siba sengcupheni okungaphephi kuleya ndawo. Ubese kushayela ihlombe elikhulu ke ukuvuselelwa kwenkontileka kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi njengoba bekholelwa ukuthi kuyena phoyisa abakholelwa ukuthi ke lenza umsebenzi eliubizelwe. Sishayela izandla kakhulu nathi nje sisigungu sokuphepha komphakathi esifundisa semkhanyakude ngoba igalelo lakhe libe usawoti eqinisekiseni into yokuphepha esiphoyiseni sisonke ngoba ezinye zezinto amagalelo akhe awave usikhombisile ukuthi iphoyisa elisuke liye ngokubizo yinani osufana liyenze. Stabeniza 1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngiseRichards Bay. Abaholi bomphakathi kanye nosomabhizinisi ePortshepstone ngaphansi kwamasipala eRainkonyeni bakhala ngokungaqedwa kokwakhiwa kwebhuloho lasemzimkhulu elisetshenziswa abashayeli ukungena nokuphuma kuleli dolobha. Leli bhuloho liqala ukwakhiwa nyaka enye ngenyanga kaNdasa ngumnyango wezokuthutha waveza ukuthi ke kuyoshaya ke inyanga le kaNdasa sekuphelile ukwakhiwa kwalo. Laba ke babhodla kumlilo njengoba ke kuthiwa kusonkontileka kuyekile ukusebenza ngenxa ukuthi ke akakhokheliwe. Abaholi bomphakathi kanye nosomabhizinisi ePortshepstone ngaphansi kwamasipala eRainkonyeni babhodla umlilo njengoba kungapheli ukwakhiwa kabusha kwebhlokhu umzimkhulu kanye nomgaqo kuyiwona osetshenziswa abashayeli ungena kanye nokuphuma kwedolobha. Ukulungiswa kwaleli bhlokho kuqala enyakeni ngoMarch, umnyango wezokuthutha waveza ukuthi lo msebenzi uzobe usuphelile ngoApril kulonyaka, kanti kusenziwa umsebenzi ngo8% kuphela. Usonkontileka kuvela ukuthi walaxaza lo msebenzi ngemuva kokuthi engakhokheliwe umnyango wezokuthutha. Omunye usomabhizinisi uhlengezela izinyembezi wakhala ethi ukahlamazeke kakhulu ngokungapheli kwalomka. Just don't seem to realize what this has done for our businesses in this community. People don't want to cross the bridge. It's a mission for them. Just in December alone, and I'm going to quote a figure, just in December alone, one little family-owned business lost 4 million rand in December in turnover because the job wasn't done. Eqhuba uthi kuyaxaka ukuthi bangawuqala kanjani lo mkamo bese behluleka ukukhokhela usonkontileka. I buy something for my shop. I must make sure that money's in my bank account before I buy it. How can we start a project, and I've been in civil engineering for 15, 20 years, how can we start a project when there's no funding for it? Esinye isakhamuzi sithi umgaqo P464 osetshenziswa esikhundleni salona webhlokho nawo uyingozi. It's not safe. And the ball's in your court. If somebody gets killed, I will happily lay a murder charge against DOT for leaving a road in an unsafe condition. Maybe I'm exaggerating, but you need to check it out and sort it out. Munye usomabhizinisi uthi kuyizinkomba zokungahloniphi kukaSonkontileka owanikwa ithenda lokulungisa kabusha leli bhlokho ukuthi akekho ukuphendula imibuzo abanayo. I'm really surprised that we're here to discuss issues that are affecting contractors that are not present in this meeting. And that alone, for me, shows that they disrespecting the community. But whatever it is that they're doing, we all agree it is a frustration for the community at large, but they just decided to absent themselves. Obeyisithunywa somnyango wezokuthutha Chief Director uthembisa ukuthi usonkontileka uzokhokhelwa umkamo uqhubeka. As a result, now we are sitting here with a project that is incomplete, or the project that where the contract has already left the site because of a non-payment. But we committing, because now we haven't committed all our budget to the new projects. We want to finish this project as early as it is. Biko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Ake sithi shelele izitolo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nabesilo kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona sithi zihamba phambili namuhla. Kukhala ngomthelelo omubi kubazingeli. I-NUM ijabule ngengxoxo no-RBM kanti umkhanyakude uhamba phambili ngokudunwa kwezimoto.
Umhlazi wezomnotho ozimele uSiboniso Mtshali uthi kusazoba nzima kakhulu kubantu bakulela seningizimu Afrika ngenxa yesimo esiqhubeka phakathi kwamazwe eAmerica, iIran kanjalo nelakwa-Israel. Ekhuluma neziko lendaba uHlabangani uveza ukuthi kungalindeleka futhi ukwenyuka kwentengo yezimpahla, ukudla nokunye okuthengwayo. Ngakho kubalulekile abantu bakuleli basebenzise inkece ngobuchule. Kusazosinda kwehlele kubantu bakuleli ngenxa yomthelela wempi eqhubeka emazweni iAmerica, iIran kanye neIsrael. Owezomnotho uthi-ke abathengi bangalindela ukuthi-ke basazongena bashone emaphaketheni. Nisazozwela kakhulu emaphaketheni abahlali nabathengi eNingizimu Afrika. Siyazi ukuthi izwe lethu uoyela liyawu importer emazweni angaphandle. So lokho njengoba nje esibubiza ngaphezulu ka$100 kukodwa nje kuzoba nomthelela onzima kakhulu kubathengi nabahlali eNingizimu Afrika, ngoba lokho kuzophoqa ukuthi intengo yempahla, ukudla nazo zonke izinto esizithengayo zinyuke, nokuzobe sekushaya kumaphakethe abathengi. Lezi izinto esingasikhuthaza ukuthi singabakhuthaza abahlali ukuthi abaqale njengamanje bebheka indlela zokonga. Yebo ungqongqosho ushilo ukuthi bengapheniki, ngeke kushode uoyela, ngeke kushode ifuel, kodwa okubalekile siyazi ukuthi kuzoqhubeka kunyuke, and makunyuka kunyusa yonke intengo yempilo. Usuqalile ukuzwela umkhize ejazini ngalempi njengoba ke abanikazi bezimoto nabagibela izithuthi zomphakathi sebeqalile ke ukukhala ubumayemaye kulandela ukunyuka kukapetrol, udiesel kanye noparafin. Ziyajabulisa inhlelo esizizwayo ukuthi uhulumeni uneyingxoxo nezwekazi laseNigeria okuyenye lezwe elikhulu eSouth Africa, eAfrika yonkana elikhiqiza uoyela, nokuzokwenza ukuthi ke singalimali kakhulu uma ungeke usuke emazweni akude, kodwa futhi ke kuyobe kubonisa okuhle ukuhwebelana kwamazwe kwaseAfrika. Nokuyinto ke thina masibheka ngokwezomnotho ehlezi sikhuthaza ukuthi yonke into eAfrika sinayo. Uma kungenzeka kanjalo singakujabulela, ngoba kungasho ukuthi ke amandla eRand angaqhubeka be strong ngenxa yokuthi sobe sesihwebelana kwakhona la eAfrika, izwenikazi laseAfrika. Yenye yezinto esingayibona sijabulele ukuyibona yenzeka. Kanti okunye esingakujabulela ukubona kwenzeka ukwanda kwamathuba omsebenzi. Lesimo siza nje abebhange lombuso basanda kumemezela ukuthi ke kangeke inyuke intengo imali mboleko. iRan lethu lisakhombisa unzinzo, siyajabulela lokho, kodwa manje lokho sekwenzeka kuzosinika inkinga kakhulu. Siyakhuthaza abahlali ukuthi abaqhubeke nokonga nenhlelo zokonga. Siyazi ukuthi miningi imicimbi abantu abayenzayo, ihlobo ziyahlangana bahamba inkonzo zamaphasika ezahlukene. Uma ngaphoqi ukuthi wehle wenyuke ehlala nje ekhaya wonge phaketheni, uqhubeke nje nenhlelo ezinhle zokutshala imali kanye nokonga. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Amaciko ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo athi akhathazekile ngokungakhokhelwa kwawo ngemuva kokuqashwa kuba yonandisa kumcimbi wokuphela konyaka noma kuyidili lomculo elaziwa ngomhlathuzo Sunset Fest owawubanjelwe ke eMhlathuzo Sport Complex ngomhla zi31 kuZibandlela uDisemba ka2025 nangomhlalulunye kumasingana walonyaka. Elinye lamaciko kuDJ Mo Shobede ekhuluma nabezindaba uthi kubakhathaza kakhulu ukuthi abahleli bomcimbi abakaphumeli namanje obala mayelana nokubambezeleka kokukhokhelwa kwabo. Amaciko ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo asephumeleke ubala akhala ngokungakhokhelwa kwezimali zabo ngemuva kokuthi ke benandise emcimbini wokuvalwa konyaka umhlathuzo Sunset Fest eyayisemhlathuzo Sports Complex eRichards Bay ngoZibandlela kanye nomhla ka1 kuJanuary kulonyaka. uDJ Mo ucacisa ngokwenzekile. Mina ngikhuluma esayidini lami as one of the DJs who were booked kuyo event. So sabukwa kwaba yikho ukuthi we were told that payments will come in later on after the event. We trusted the event organizers as people that we know. They opened up a WhatsApp group and we waited for their communication. They did give us communication until a point that we found that they had actually received monies to pay the artists. When we inquired, they did not deny this fact, but they did say in good time
we will get the payments within a week's time. And then it started being a delay after a delay. The anticipated date would be the 31st of March 2026. Njengoba ke bebethenjiswe ukuthi izimali zabo zonke nomhla ka31 March, kodwa ke kwangenzeka laba bathi ke ngomhla ka1 April babe sebethatha isinqumo sokuthi ke baphawule noma bevele obala ngalenkinga ababhekene nayo njengoba ke nokuxhumana phakathi kwabo nabahleli balomcimbi kungekho esimeni. Throughout the month of March with minimal communication and feedback from the organizing team, which has led us to being frustrated and feeling the way we felt. And that is why on the 1st of April 2026 we came out as a Maciko as a pay that have not been paid by Umkhatuzi Music, Umkhatuzi Sunset Festival. Imali abekumele isiholele bisifikile and ama department ayavuma ayasho ukuthi imali zikhokhiwe. NgoLesibili oviki elizayo kulendele ukuthi ke lamaciko abe nomhlangano ozodingida lolu daba nokuyilapho ke kulendele ukuthi khona abahleli nabo basiphendulele ngazo lezi inkinga. Estabeni ze1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngiseRichards Bay. Uhlalo wenhlangano yezimoto ezithuthi ingane zesikole omalume KwaZulu-Natal uThemba Mvubu uthi phansi amaphapho okwazali bengane njengoba yize bengakasithatha isinqumo ngokunyuka kwemali yokugibela kulandela ukwenyuka petrol no diesel kapha bazoqinisekisa ukuthi uma ngabe benyusa kabe aqelazi abazali. Ubekhuluma neziko le indaba kulandela inkonzo yokukhetha ubuholi balenhlangano obusha. Silokhu siqhubeke njalo nokungabi sihle isimo kubanikazi bezimoto kuleli kulandela ukunyuswa kukapetrol no diesel. Iziko lezindaba libhunge nabenhlangano yezimoto ezithutha abafundi nabaqinisekise abazali ukuthi ke imali yokugibela kwabafundi kangeke inyuke ngendlela ezobaqalaza. Nokuba singakasithathi isinqumo kodwa sizolalela sizwe ukuthi uthinteka kangakanani nathi bese siyahlangana siya adjust ngoba siyazi ukuthi abantu bakithi imali abanayo angeke si-adjuste kangale silinganiso okukhulunywa ngaso ngoba siyazikhulunywa ngo5 rand 8 rand angeke sikwazi ukufika mhlambe sohlangana nje sibuke ukuthi siyakwazi uadjusta noma sikwazi. Lokho kuvele ngemumva kokuba lenhlangano isingathe inkomfa yayo yokukhetha ubuholi obusha nonyaka kuzokhumuleka ukuthi ke isibe sematheni lemboni izikhawu kulandela ke ukwanda kwezingozi zomgwaqo ezibandakanya zona lezi ithuthi kudlule emhlabeni nabafundi. Eziningi impela ingozi ezinye zazo zidalwa yizo imoto eseyikhulile sezinesikhathi nje mawubuka nje usesisathutha go microbus no Avenger nezikwele isikwele masisidala isisimyaso usibeka si right uyavuka ekseni uma ungaqala ngaphansi sezivuza izibreakfoot ama-break awusasebenzi. Onke omasipala base-KZN sicela ukuthi belule isandla ngokwendawo nje bangisho ukuthi omasipala zihlolwe imoto ukuthi zikulungele yini ukuba semgwaqeni. Sekuningi kakhulu ofanele sikwenze, i-challenge enkulu nje iseyimotweni lapho ke sithi ukuhlala phansi namabhenki sicela ukuthi inge-adjustwe interest rate ngoba thina ezethu imoto ziqala ngo5 ekseni kuthi ngo7 zimile ziyoze ziqale ngo1 kuthi ngo3 seyiqedile. Usihlalo wayo uveze ukuthi ke zikhona izinhlelo abahlose ngazo ukuvikela abafundi kubashayeli ukugwema izigameko zokuhlukumeza nokunye. Silwa nakho kakhulu nsuku zonke lokho silwa nakho kakhulu kangangokuthi u-social development sinezivumelwano naye sokuthi kwenziwa ama-workshop bayoshekwa labantu ukuthi abanawo nama-criminal record nama-rapists zonke izinto ey'fana lezo silwa nabo. Kufana nje nongakubuzanga lokhu overload konke silwa nakho ukuthi akulayishwe ngendlela efanele kungathi ngoba sinalenkinga yokuthi sihlushwa abazali bangakhokhi kahle kodwa bese kulayishwa ingane njengamasaka. Ezindabeni ze1 KZN TV kube uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Ake sithi shalele itolo nena besilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo izona ehamba phambili namuhla. Kukhala ngomthelelo omubi kubazingeli. I-NUM ijabule ngengxoxo no-RBM kanti umkhanya ukuthi uhamba phambili ngokudunwa kwezimoto. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale iranda kuleli ngu-16.97 kuyidola laseMelika kanti belikade lingu-22.41 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-19.55 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide imakethe zivalwe ngu-$4,636.55 i-ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ibekade ngu-$101.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sinzima ke simo phambi komdlalo ophethe kumkromelo kuba iPSL Footballer of the Season uLucas Ribeiro njengoba ke ebhekene nokugencwa izembe eqenjini lakhe laseSpain edlala esigabeni esiphakela ke esikhulu. uRibeiro neminyaka 27 namanje okusakhala ngenxa lokho ashiye kwenza ebholeni elikhulu la kuleli laseNingizimu Afrika ngesikhathi esemabhukweni eMamelodi Sundowns angase kazithole ke edlala ke esigabeni sesithathu uma iqembu lakhe iCultural Deportiva Leonesa lingashintsha ukuqalaza kule midlalo yeligi esele. Lo mdlalo kufanele ngabe kusiza Sundowns uvikele isicoco ke seBetway Ship aphinde afake isandla ukulungisa ke la ngesizini edlule kwiCAF Champions League umele ukusiza iLeonesa isuke emsileni kilogi yeSpanish La Liga 2.1. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela ziyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.